ekusebenzisaneni kwami noMthandeni abaningi bayibuza ukuthi ngaqala kanjani. Yabo. Bafethu kusebenzisana kwami noMthandeni uqale le kosibiza abadlwane. Sekwamasha. Ngisanda ukufika futhi kwamasha. Uyabo. Indlu TV yanamukela ke ohlelweni olushaka lwezindaba phecelezi Maskandi News. Uma ngabe ke umusha kule channel besicela ke ukuthi ku subscribe ungakhohlwa ku subscribe uzobona ke amagama abomvu lapho. Esiniphathele zona ke namhlanje ke siphethe umlando ke kaMthandeni igqokemelisha amanqele kanye ke noPholo Makhoba uzobazi lapha ke komaqekece. Naseqenjini ke ezegqokemelisha uPholo uzomazi njengegita ngoma useneqembu lakhe ke njengamanje season 2 seqaleni size sifike lapha ekutheni ke bahlukana kanjani ke omunye abe neqembu lakhe nomunye abe neqembu lakhe. Empeleni uPholo kulezo nsuku nje ke umuntu besanda kufika kwamasho kule yaminyaka o2013 ke wavakashela ke uBhula Mngoma ngomunye olwehlanu nje ke ebuye etorhweni. Wathi uBhula Mngoma ke kade dibane ke nenye insizwa ke abayibiza ke umshovo ke abantu abaningi bayamazi ke ugida kwegqokemelisha namanje usayibambile. Wathi ke kade dibane nensizwa ke umshovo ke washo ukuthi ke wazana nalenkabi abayibiza ke uMthandeni igqokemelisha umanqele. Wabe sephendula kuPholo wathi cha ngiyayazi leyo nsizwa. Ngeke ngayizwa ingoma yayo idlala emsakazweni ngezikhathi zasentatha kusha. Ingoma edlala lapho ngalezo khathi eyayithi ukhalo lwami. Okwakuyingoma ke lapho ke engicabanga yaqala nje ukuvela ngaye igqokemelisha ebantwini. Ngalezo sikhathi uPholo uhlala kwamashu igqokemelisha lihlale 17. Hayi iqhubeka inkulumo. Umshovo ebekhuluma noBhula Mngoma. uBhula Mngoma useyideliver ke njengamanje ke kuPholo Makhoba ukuthi ke kwenzakalani kanjani kwenzakaleni enkulumeni yabo inkulumo yakhe nomshovo ihambe kanjani. Abeke kuBhula Mngoma kuPholo ukuthi cha ke umshovo uthi lensizwa ke kuthiwa uMthandeni imfoko amanqala ke ishota nje ngamasosha amabili azogida nawo engomeni. Ngokuthini ke uBhula Mngoma ke noPholo bebazana kakhulu lapha ngoba beyabantu bebegida ndawonye ezikhathi eziningi kakhulu. Futhi ke maqhubeka ke izikhathi ke hayi angakwazi ke ukufinyelela kulo leviki lokuqala kube nzima kakhulu ukuthi nje azame ukuthola ithuba lokuthi akwazi ukuthi aye khona ngesimo sakho ukuthi amathuba waveli ngoba nakho uyatohoza phela uPholo angakwazi ukuye 17 because njengamanje into ayisishota nje kuyena ukuthi asuke kwamasho aye 17 bayoba nalo mhlangano ke bebonisana ukuthi bazosebenza kanjani ukusuka lapho kuya phambili. Kuhambe ke insuku lize liqhamuka iviki elaba yesilima lapho ke akwazi khona ukuthi ke kuvuleka amasango ke akwazi ukuthi ashone khona ke 17 lapha 17 ke ebehlala ke ko 9 igqokemelisha. So kuhambe ke beze befike bedibaneke beyikhanda meeting bedibane bexoxe bevumelana ngento ngalokho abavumelana ngakho until kuze ke kufike isikhathi lapho khona ke beyodlala khona umdlalo wokuqala beyoperforma khona okokuqala nje sekukhona iqembu ngoba ngaleso sikhathi insizwa zikhona bathi ke wayekhona ke umfundisi wayekhona futhi ke umshovo wayekhona futhi uBhula Mngoma kwawuzinsizwa nje ezazintathu ngaleso sikhathi uMthandeni kuwo wes4. Thatha sikubeke ke manje sikubeke kwi-performance ke nama-performance ke nenqinaba ababebhekana nazo ke sebeyiqembu nje ke sebehlangene sebeyi-team. So thatha sikubeke ke inqinaba ababebhekana nazo ke lapho ke nje estage because babe amavukane ngaleso sikhathi. Siphethe ke uPholo Makhoba ke ezisholena ngowakhe umlomo ke uphawule kanje. Agcina ngithola usuku ngoba bengumuntu ompintshekile yabo ngibhizi ngento ezithize yabo. Ngithemba sengifikile lapha. Safike sazwana kakhulu nebandla lapha ngoba samfica enalenkabi le mangaphosisi umfundisi.
thina sisuka eLokuzeni kwamashu besihamba nomshovo, so mina umshovo umngoma sabafica lapho kwakuhle. Yes, sahlangana nebandla sazwana kahle kwakuhle. Engichaza ukuthi engiqonda ukusho ukuthi ngamanye amazwi ngicela ukubonga kahle hle kuMthandeni indlela esisuke ngayo le kude sihlupheka sizabalaza silwa nempumelelo kuze kube yimanje. Ngiyabonga kakhulu ngoba naye ela akhona ngiyambongela futhi kakhulu, yabo, futhi akaqhubekele phambili kunalokho kusekuncane lokho sazozuza, uyabo. Nokubongisa ukuthi indlela besiphathene ngayo nayo, yabo. Osekwenzekile ke bafethu okwamanje ngizocela singakunaki ngoba uNkulunkulu izinto uyihlela ngendlela yakhe, yabo. Ngoba kusasa ungalala ukuthi uyaphila, kusasa uvuka usushonile, yabo. Ngiphinde futhi ngibonge kakhulu balandeli baye iRed Nation. Ngiyabonga futhi kuleyo ndawo uxhaso nje ababili ukukhombisa kuthina siwasivuka thina besike sicishelwe ugesi la sidlala khona siphume ngoback door. Silwa nempumelelo njalo, ungakhohlwa lokho, silwa nempumelelo. Sizileke indoda iphawula ke ichaza ke ngebunzima ke ebadlula kubona. Yabonga futhi okuhle kakhulu kunakho konke ukuthi cha igalelo nokulwa kwabo belwela impumelelo yakukhumbula konke futhi ke ayikhohlwa futhi la iqhamuka khona. Iyabonga kakhulu noma ngankulu kangakanani niyazi ukuthi ke kufanele ibonge. Ukubonga ke sometimes usuke nje ke sokuyimfundiso osukukhule ngayo okuyinto enhleke. Okay, uhambeke umdlalo wokuqala bathi ke wawuse 17 badlala kahle kakhulu. Baperforma ke belokhu bengena kanjalo ke kubantu ke bebizwa ezinye indawo beperform bake bacishelwa ke nogesi ke baze baphuma ngisho nama back door. Ngakho ke ukuthi ke abantu babona ke umzima bomuntu osanda kufika kungekho lolu kwamukela ezitheni ezazikhona ngalezo khathi zazikwazi nokuthi simxoxe esase stage. Kodwa ke umzima wonke umuntu ayebona kule yaminyaka uma ukuthi wawusulandela ke uMaskandi. Behlela ke yibhadi ke wonke umuntu ke ngokulandelana kwabo baphelelwa imisebenzi. Okusho ukuthi ke from lapho kwasekuba nzima. Uma ngabe uba no 50 rand kwasekumele ukuthi u50 rand uzama ukuthi wenele abantu abawu5. Khumbula uPholo, umfundisi, umashonisa, umshovu, igcokamelisho. So kwasekumele ngempela futhi ke uma no 50 rand uzama ukuthi u50 rand wenelise ke abantu abawu5. Kanti bazoba nenye inhlahla kuzongena ucingo ikhampani yaseGoli iyasho ke ukuthi ke izwe iphimbo from amagudla uzomkhumbula ke umkhathazi ke nalo ke igcokamelisho. Bathi balithandile leli phimbo bengajabula ukusebenzisana naye ke kwikhampani Ukhozi Media. Umuntu owayefona ke uGasela noNgalabeza umfowahlomuka niyamazike. Hayi kwaphoqa ukuthi insizwa zonke mayikhuphuke ziye eGoli. Mayifike eGoli ke zafike zarecorda ke waye studio ke kumfowabo Manqele ke warecorda ke Osibiza Abadlwane. Lapha baphuma khona ke Osibiza Abadlwane. Kanti ialbum izoba hit kakhulu, izothandwa kakhulu futhi ke abantu ingene kakhulu ebantwini. Yilapho futhi ke okwakuba nzima kakhulu ngoba ke izinto eziningi zayengabi bikho, imali zayengabi bikho. Ngiyaphinda futhi uma no 50 rand ufuna ukuthi 50 rand nelisa abantu abaningi. Bela nayo njalo impumelelo bewa bevuka bebambisana kuzwana lo strong kakhulu. Bakhula njalo uzoyibona nethomba ke efakazela lokho. Besicela ke mlalelo ukuthi ke siphele la okwamanje ke upart 1. Sifuna ukuthi ke okuningi sekudedela kakhulu ke ku part 2. Indlela yakho kulindela upart 2 sicela ukuthi usubscribe ulindele ke upart 2 ophethe ke ama voice record yanama video nezithombe ezifakazela yonke into. Siyabonga ukuthi usiphe indlebe kuze kufike la. Siqhubeke njalo nje usupport usilalele nje ke masidile indaba ezimnandi. Nathi siyakhuthala ama subscriber khumbula. Siyabonga kakhulu. Ngathi ngikhumbula angishiyela ona wangishiyela ona wangishiyela usudlala abafana udlala utshwala ona wangishiyela usudlala isinefu udlala uqo ona wangishiyela kodwa ngasho ngathi ngikhumbula ngathi ngikhumbula
isikhathi sokuthi uthathe siyafika isikhathi sokuthi uthathe